umngcwabo kamkhulu. Sasebhizi. Namgogo. Uzombona usazongena. Yini ingane Uma lumboyisi. Uzobamba la. Recorda. Ungasuka. Rigarda movie. Então essa xereta, galera, aqui. Yebo. Ngithanda ukusilezana umbona. Ile khala. Mina ngifuna ukuzikhala. Desde lá, casou já. Não pensa se vocês. Esse é o idona. Nakho isivolume. Nakho uround hlise khona lapha. Nakho uround khona. Ah, tisuka. Lapho. Yeah. Sibusise. Awubamncane umeva.
Kunamandla sacela ubusise izandla ekwenzile nezikuthengile kunamandla sacela ukuze nathi sizophatha Volume pen. Vai, lo cagare. Não, se for levar, Yeah. Hayi ukuthi funa bangikhophele wona. Bangitshela ukuthi awasakhona ukuthi akhophele. Laptop yami iyangena i-DVD ayisavumi. Manje ngifuna uwakhopha ngifake i-YouTube la. Njengoba i-DVD sila umuntu angathi abuya kungasasebenzi. Ngoba ama-DVD engasekho nje usebenza ukuthile la. Yini nabafundisi bebakhona kuma. Namavolontia abasha omama bonke ekuleza bonke khona ekhaya wasiphelezi zokuhlala ukukhuleka uma sibekukhuleka bese siyethembeni ngemvume yakho. Haleluya. Bese ukhuleka inkonzo lapha ethembeni. Sizocula nje iculo lizobali ivesi bese ubaba umbathi asikhulekele bese emveni kwalokho sesiyobe lekhala Masinyane bese inkonzo izoba lapha ethendeni esikhuleka khona. Haleluya. Manje uzophuma nokudla kwakho. Come on, say. Aí que tem para onde vai chegar isso. Ngilingayisinele ndudana elikamoya uNkulunkulu mnenimandla wonke emhlabeni umhlaba silapha baba elezi uNkulunkulu wethu namandla wonke baba kepha baba wena wazazi ekuqaleni baba insuku wazinquma Nkosi insuku baba uNkulunkulu olungileyo sibaba ukuqinisa abawethu olungileyo baba silapha uNkulunkulu olungileyo
Nali ikhaya lakwabuthelezi, nami abantwana, nami umama wekhaya. uNkulunkulu olungileyo baba, sithi baba Nkosi namama bezizwe phela kuwe. Thema zonke izinto ziyawedlula wathi baba izwi lakho lisobelahlula. Namanje malingadluli izwi lakho phakathi kwekhaya. Besahlezi ngelikhaya uNkulunkulu olungileyo bazi baba ekhaya. Oh, sinquma baba Nkosi namandla umuntu nomuntu. Ulindele baba isikhathi sakhe. Kema ekhona omunye baba osaziyo insuku. Akekho nomunye Nkosi namandla. Noma baba Nkosi namandla ongathi baba namhlanje noma kusasa uNkulunkulu olungileyo uyazazi insuku. Bephakazazi baba eselihlule wayinquma lezi insuku. Sicela baba Nkosi namandla wathuthuzeka abantwana. Athuthuzeke mama wasekhaya uNkulunkulu olungileyo. Bese liyahlala naye okuhlala naye Nkosi noma kunzima umuntu. Noma senuka senezibuya uyahlala wena. Sicela Nkosi namandla bese Nkosi namandla khumbula ukuthi wonke baba umuntu baba uzawuhlula lesi sikhathi Nkosi. Sicela baba Nkosi namandla ukuthuthuse wahlale ngelikhaya ngethemba umqinise baba ngegama likaJesu. Kuze bephakade. Amanzi lawa athengwayo. Ngifake nje lawa athengwayo kuphela. Lawa ngathiwa udrink.
Bukan. Sibemchazile baba sibeshilo usuhamba ngamxhumanisa ngendlela kufanele kuxhumane naye manje kusimbusiseke manje sibezomthatha nguSolunga ebheke ethendeni uSolunga umusa wena namanje uhlala endawo kodwa ngashiya siyathemba uSolunga hlala nawe nje Umalum tangan umalum sialo. Vai ser Quando ele papai casou com vai pica.
Ngomona manje uboyisa. Usazoshumayela. Uboyisa nami ngithengisa. Tax bayithola la. Allô? C'est pas plus, moi, c'est quoi? 3 espagnols. Noma ngizochaza nje manje ngavula inkonzo baba bazomangala abantu 10 years full. amen ngoba abantu bayithanda zidla amen bazomangala abantu bethu baba lo kungane egqokele ngoba thina besinamanzi amen kodwa mina lo uma ufuna uthinta mina uzizolapha indaba yabantu angizukucopela manje kodwa ebusuku bezokutshela ukhulukhona manje nalo ithuba lokukhuluma izindaba Malume umlungu lo. kodwa into esenzoyikhuluma indaba baba yile yokuthi siyamphelekezela Angikho esontela la ekhaya. zokukhula ke bathandekayo uvula inkonzo kababa inhlelo lezi angiphoqe la ekhaya kodwa kwisicelo sami ngani na kunento kithi uma sokufanele ukuthi kungene izwi kaNkulunkulu lelapha abantu bese ngabasangena amen bese kuphuthazwa bese kubanjwa kuye kodwa hayi ngoba lapha ezansi sebeyadinga uhlelo bathandekayo lubalulekile nje alisabalulekile ngoba uyekile kusho esaphila umncomo umuntu esaphila ayibani ngiyamthanda ngoba wenza kahle umuntu athula umuntu alinde ukuthi lize ngihle bese dawa Malume uyikhipha ngani lento leyo? Leyo ngimisa ifoni. Leyo ngimisa ifoni, i-microphone. amen zokhula ke ingane zakwethu sofuna Leyo khanya i-light. manje ukuthi uvele walithuthele ngokushaya Leyo round. Ingale ema sanibonani ngibonga umesika ngale kulezi zinto ezisekamereni lagogo. Ufuna ungibonise wena. ngibonga kakhulu hayi angisho ukuthi namhlanje ngimela ukuthi ngoba kunjani uwakithi
Amen. Unjani? Adi. Acule. Angazitawanyana ke. Ngison. Atangwazi nabonye ngokusuka Ufeyini makhona ufeyini.
bakithi abathembekayo inkosi noma sibizwe yomsa omkhulu masingakhohlwa ukuthi sona mhlawumbe ngakho singalandelana enhliziyo eqinisekileyo sibike izono zethu sithi sizohlala nje silingilandela sengisho lokho okulandelayo. Baba unomsa wonke siphosile phambi kwakho ngomcabango nangamazwi nangenkulumo nangezenzo akukho okulunga kuthina kusho wena Nkosi uthembisile inyathelelo wonke abasikhalelayo bekholwa ngempela kuyindodana yakho ethandekayo uJesu Kristu inkosi yethu siphe ngaye Baba ukuba sihambe ngokulunga nokuzikhuza kunedunyiswe bashazwe igama lakho elingcwele ngayo Jesu Kristu inkosi yethu. Ulungane lo. No. Gijima bona ngaba. Oyekele malume. Ya Victoria malume. Ufuna ukudla? Konetini. Hey, isafuna ukulungisa intambo for i-rent. Yasi, ngimohle kumele ngihambe nawo malume yasi. Iyiple. Ongithi sayithi ngayuniversal. Ya, ngibona nale kamama futhi naye ayayisebenzi. Ayisebenzi. Angazi ukuthi kodwa ikhona la asayithi sithobana. Phephiswa yini? Yazi noma ngisala ngapho. Ufuna sengindaweni yakho na vele. Hawo, unafanele uba right nje. Ushidilo salungisa. Hayi, ngifuna siyaqhubeka manje. Okay. Kuse oven. Mama isayesilenda yezo. Ati ngimbone edlula lapha kulabantu abadlula ngemuva. Wayesayisilenda vele malume la. Lol ondli inzipho.
Uzihamba ugeza nami ngizogeza emva kwakho. Uzoqala mina. Ngizoqala mina. Siyakubonga nokubonga